but I have to share this thing. Share it. Yeah, and I've once shared it with you. But deep lento yokuthandana nomuntu okupretendelayo. Sure. And omunye nokuyithanda ipersonality yakho ne. Sure. Bese apretende kwangathi uyakholelwa kwinkolo okholelwa kiyo. For the sake of to have you. Yo. As you said ukuthi umuntu ofaka imask. Sure. Uyayifaka imask akhathale. Sure. Bese ayikhipha. Sure. There's this lady engangathandana naye. Wangipretendela ke. Siyathanda ke ngamshela yabona. Wangicoma naye, makacoma. Hey mfethu everything yaba right. Sure. Hey mabona. Sithandane nogele nasebusuku because besibonda kakhulu efonini. Sure. Ebusuku senza ama prayer. Sifunde neBhayibheli together. Nangobunda smile. It was nice man. Yeah, like umamfundisi. Yeah. Umnandi nje yabo. Sure. Wayenza nje lento kwaba kahle. It was something that we did regular. Siyathandana ngithi. No one Lo communicate efonini. Ama verse nanani yabo. Uya pretend. Mina ngisho uthi phela uyibambe khona kanti uya pretend. Kwathi ngelinye ilanga ngonyuye. Angisho ngonyuye unokuba nomuntu wakho. Inyuye phela vele ngonyuye umuntu wakhe engekho nawe unomuntu wakhe. I'm sorry. Akuthi besontweni. Abanye but babasesontweni. Yeah, sidlule lapho. Mabunda buyi. Okay. Uma ngonyuye umuntu wakangana angekho nawe unomuntu wakhe. Yeah, isave le video le. Noyidinga nge-31st. Yeah. So what happened is saba sonke ke during that time. Sure. Kwaba kwashawu 12. Sure. Angisho ngo12 years kuyathandazwa. Sure. Noma kuthiwa abanye basotshwaleni benza ini they remove everything. Babe nesikhathi sabo noJehova. Washaya u12. 5 4 3 2 1 0 ama cricket. Guess what? As usual. It was my first time ngicamla unyaka naye. Sure. Ngiyedolweni ngithandaza. Engimbiza uNkulunkulu. Engithandaze but ngishayilini. Sure. Sisters ba wangithinta la. Guess what? Hey baba uyarasa. Uyarasa. Ayibo. The very same one nanimthumela ama scripture nani. Yeah. Sasithumelana and hey baba uyarasa. Yekela lento. Okay. Guess what? At first ngithinta athi ngiyarasa. I thought it's a joke. Sure. I continued. Ngathanda. Shut up. Mabunda. That's when I realized but kunabantu abeza empilweni yakho. Bafaka ama mask. Sure. Benze kwangazi ukuthi banawe. Kanti abekho nawe. Sure. But umuntu uyakhathala ukupretend. That is why but athi umuntu besithandana kahle all along washintsha. Akashintsha ngabeka pretender along the way. Ngoba kwalento ukuthi aloko because but ungizwe kahle. Umuntu opretendayo kusuka kunento ayifunayo kuwena. Umbuzo wayithola kwenzakalani? Kuphela iappetite yokupretenda. Asiveza kuvele yena athi nje. You know khona statement esithanda ubusho abosisi. Sure. Uthi if you love me you'll come with me to church. Listen. Ngizwe kahle abosisi. If you love me, you'll come with me to church. Guess what? Sure. The guy will come with you. He will show up. Just because he wants to win your heart. But the truth is one day, uzokubuza umbuzo uthi ayi wena mfethu ngathi ama demand wakho maningi. Did you say ukuthi ungifuna esontweni angizange angithande into yakho ngaya ngenxa ukuthi ngithanda wena. Ebafethu deep lento bafethu ukuthi be careful of ama traits nama personalities omuntu wakho. Umbuzo if you are a woman and an umuntu wakho makaholile into ekuma top priorities imali yokuqala ikhiphayo imali yotshwala
and wena uzitshela ukuthi uzofika empilweni yakhe ushintshe lo muntu lona ushintshe ischedule sakhe in fact uyambona lo sisi uyabhema believe me man ungamtshela uthi angiyithanda into yakho yokubhema angeke asabhema phambi kwakho kodwa angeke umekise ukuthi angabhemi so kunezinto angeke azenze phambi kwakho kodwa akusho ukuthi akazenzi uyazenza